Iqiniso lithi izwi likaNkulunkulu khona The umfula Bible said that there is a river othokozisa indlu kaNkulunkulu. that brings joy to the house of the Lord. Khona umfula There is a river oletha injabulo, that brings happiness, oletha intokozo that brings joy endlini kaNkulunkulu. in the house of the Lord. Uyabona uma lo mfula ugobhoza phakathi kwakho, When this river is flowing inside of you, uhlala unenjabulo, you're always joyous, uhlala you're uthokozile. always happy. Uma le mfula igobhoza phakathi kwakho, When the river flows inside of you, ngokuba awuhambi ngamandla you akho. don't walk with your own strength. God never fails. Modimo ha a hlolehe. UNkulunkulu akahlulwa. UZimu akabhalelwa. Xikwembu a xi hluleki. Sibonge kakhulu ke mbukele ekhaya, We thank you so much for your yonke indawo lapho sibukele khona. wherever you're watching us. Ngiyacela ukuthi asingeneni ezwini lenkosi Let us go to the word of God. enka egameni likaJesu Kristu. Siloku siqhubeka nendaba ebalulekile kakhulu, Putting the important message, indaba kamoya loyingcwele, message of the Holy Spirit, moya wamandla, the spirit of power, moya the weqiniso, spirit of truth, moya wavusa uKristu the Jesu. spirit that rose Jesus Kwabafileyo. Christ from the dead. Lithi izwi likaNkulunkulu The word of God in the says, book of Psalms 46 Ncwadini yamaHubo verse 46 number 4. verse 4. Psalms 46 verse number 4. Psalms 46 verse 4. Lithi izwi likaNkulunkulu, there is a river whose streams make glad the city of God, Ukhona umfula oletha intokozo emzini kaNkulunkulu. the holy place where the Most High dwells. Indawo engcwele lapho ophezu konke ohlala khona. A river brings joy to the city of our God, Umfula oletha ukuthokoza the emzini sacred kaNkulunkulu. home of the Most High. Indlu engcwele yophezu konke. There is a river whose streams make glad the city of God, Ukhona umfula omanzi awo athokozisa umuzi the kaNkulunkulu. holy habitation of the Most High. Indlu ohlala khona ophezu konke. There is a river whose streams delight the city of God, Ukhona umfula oletha untokozo emzini kaNkulunkulu. the holy place where the Most High dwells. Indawo engcwele lapho ophezu konke ehlala khona. Ngithanda ukuthi sike sibheke lamazwi namhlanje. I want us to look at these words Lithi today. izwi likaNkulunkulu, there is a river Kukhona umfula that brings joy to the house of God, oletha ukuthokoza endlini to kaNkulunkulu, the city of God, emzini kaNkulunkulu. the holy place where the Most High dwells. Indawo engcwele lapho ophezu konke ehlala khona. Ukhona umfula oletha injabulo There is a river that brings joy endlini kaNkulunkulu. into the house of the Lord. Ukhona umfula oletha intokozo There is a river that brings happiness endlini kaNkulunkulu. in the house of the Lord, Lapho uJehova umdala wezinsuku ehlala where khona. Jehovah, the Ancient of Days, Ngifuna dwells. ukuthi ake sikhulume ngalomfula namhlanje. I want us to talk about this river today. Lithi iBhayibheli lomfula uletha injabulo endlini kaNkulunkulu. This river brings joy into the house of the Lord. Uletha injabulo endlini kaNkulunkulu. It brings joy into the house of the Uletha Lord. intokozo endlini kaNkulunkulu. It brings jubilation in the house of the Lord. Ngifuna ukuthi lo mfula ake siwubheke namhlanje njengomfula kamoya loyingcwele. I want us to look at this river as the river of the Holy Spirit. Esikhathini esiningi uma izwi likaNkulunkulu lisuke likhuluma ngamanzi, When the word of God speaks about water, ngamanzi asuke umfanekiso wezwi likaNkulunkulu, the water is the presence of the word of asuke God, futhi awumfanekiso kamoya loyingcwele. and also a portrait of the Holy Spirit. Elithi izwi likaNkulunkulu kwathi ngosuku olukhulu The lomkhosi Bible says that on the great day of jubilation, uJesu Kristu wema Jesus stood. wathi makhona omileyo He said, "Is there anyone who is thirsty? makeze kimi aphuze. Let him come and drink. Uthi uJesu okholwa yimi He that believes in me, njengokusho kwemibhalo according to the scriptures, phakathi esiswini sakhe out of their belly kuyawugobhoza imifula shall flow rivers yamanzi aphilayo. of living water." Okholwa yimi njengokusho He kwemibhalo that believes in me, according to the scriptures, phakathi esiswini sakhe out of their belly kuyawugobhoza imifula shall flow rivers yamanzi aphilayo. of living water. There is a river Khona umfula that brings joy oletha to ukuthokoza the house of God. endlini kaNkulunkulu. Uthi uJesu makakhuluma When ngalomfula Jesus spoke about this river, uthi lemifula kumele igobhoze they must flow. Phakathi ezibilini zakho. From your belly, Imifula yamanzi aphilayo. Rivers of living Lithi water. iBhayibheli uJesu bekakhuluma ngomoya loyingcwele. Jesus was talking about the Holy Spirit Amakholwa okumele ukuthi amamukele. That the believers must receive. Sibona makakhuluma ngomoya loyingcwele. When he speaks about the Holy Spirit, Umfanisa nomfula he compares him to a river wamanzi aphilayo. Of living waters. Rivers of living waters. Imfula yamanzi aphilayo. Kumele lemifula igobhoze phakathi kwakho. These rivers must flow within you Njengomfana kaNkuluNkulu. As a child of God, Njengekholwa. As a believer. Lemifula kumele igobhoze. These rivers must flow. So uthi uDavide kule ncwadi yamahubo. David says in the book of Lo Psalms, mfula uletha injabulo. this river brings Lo joy, mfula uletha intokozo. It brings happiness Endlini kaNkuluNkulu. In the house of the Lord Kubangcwele. To the holy people of Lo God. mfula uletha intokozo. This river brings joy. Yabona le mfula maseyiqalile igobhoza phakathi When kwakho. these rivers are flowing inside of you, There is a joy, kunentokozo unspeakable joy, ongakwazi ukuyichaza, full of glory. Egcwele inkazimulo. Ongathi uma ubona omunye umthole ekhala You find somebody inyembezi. crying tears. Ungaze ucabanga ukuthi mhlawumbe You unezinkinga. might think that they are pressed with problems. Ungaze ucabanga ukuthi mhlawumbe ukhaliswa You might think that they've got ngama-problems. so many troubles. Kanti ayikhona kusinjalo. No, it's not like that. There is a joy, Khona intokozo unspeakable ongeke joy, uyichaze, full of glory. Eletha inkazimulo, egcwele Thola abanye inkazimulo. bekhala inyembezi. Find others crying tears. Yilobumnandi obungaphakathi It's the goodness that they feel inside obungachazeki. That you cannot explain. Moya loyingcwele The Holy Spirit, masekafikile kunjalo when it's there, it's like that. Empilweni yekholwa In the life of a believer, elithi izwi the word of likaNkulunkulu God says, usinikezele i-assurance. He assures He us, testifies ufakazela kanye together with our spirit, nomoya wethu, assuring us esiqinisekisa that we are children of God. singabantwana bakaNkulunkulu. Moya loyingcwele The Holy Spirit usinikezele isiqiniseko, assures us, usinikezele He isiqiniseko gives us assurance ukuthi singabantwana that we're the children bakaNkulunkulu. Of Uma God. lemfula seyiqalile When igobhoza, these rivers are flowing, kuba khona injabulo phakathi there is kwakho, joy inside of you. kuba khona intokozo phakathi There is kwakho happiness inside of you. ukuthi kanti nami ngikhethiwe ngamazulu, Am I also chosen by the heavens? Kanti nami ngithandiwe That I'm ngamazulu, also loved by the kanti heavens. nami izono zami That my ngithethelele, sins are forgiven me. Kanti nami uNkulunkulu bekaboneni kimi That what did God see me? nginjengenje efileyo, I'm like a dead dog. Kanti nami uJesu ungihawukele, Jesus had mercy upon kanti me. Nami igama lami libhaliwe encwadini My name yokuphila, is also written in the Lamb's Book kanti of Life. nami ngikhethiwe ngamazulu. I'm chosen by the heavens. Umoya ingcwele ukunika i-assurance, The Holy Spirit gives you assurance. ukunikezela isiqiniseko. He assures you. So lithi izwi likaNkulunkulu khona The umfula Bible says that there is a river othokozisa indlu kaNkulunkulu, that brings joy to the house of the Lord. Khona umfula There is a river oletha injabulo, that brings happiness, oletha intokozo that brings joy endlini kaNkulunkulu. In the house of the Lord. Uyabona uma lo mfula ugobhoza phakathi kwakho, When this river is flowing inside of you, uhlala unenjabulo, you are always joyous. Uhlala You are uthokozile. Always happy. Uma le mfula igobhoza phakathi kwakho, When the rivers flow inside of you, ngokuba awuhambi ngamandla you akho. Don't walk with your own strength. Sengisho ukuthi noma izimpi zivela, Even though the back is calm, uhlala uloku you usmayila. are always smiling. Bayamangala ukuthi wena wenza They are ngani. surprised how you do it. Elithi izwi The word likaNkulunkulu, of God says, when an enemy comes in like a flood, Umesika njengamazi the ahlokomayo, Spirit of the Lord moya wenkosi, raises the standard. khuphula izinga. Elithi izwi The word of likaNkulunkulu, God says, uNkulunkulu akasinikanga umoya God wokwesaba, never gave us the spirit of timidity, umoya wobugwala, the spirit of kodwa fear, umoya wamandla. But he gave us the spirit of power. Elithi izwi The word of likaNkulunkulu, God says, it is not by might, it akusingamandla, is not by power, akusingeyikhwepha, but by the Spirit of kodwa the Lord. ngumoya kaNkulunkulu. Uyamdinga umoya You need kaNkulunkulu the spirit of the Lord ukuthi ehlele empilweni come yakho. upon your life. Uyamdinga umoya You need loyingcwele the Holy Spirit ukuthi ehlele to empilweni descend yakho. upon your life. Elithi izwi likaNkulunkulu, The Bible says, the Lord has not given us Inkosi the spirit of fear, ayisinikezanga umoya but wobugwala, of power, kodwa wamandla, of love, othando, and of a sound mind. nokuzikhuza. Vumela umoya ingcwele Allow the Holy athi Spirit take control. athabathe Kodwa indawo. esikubonayo What namhlanje we see today, ukuthi izwi likaNkulunkulu limfanisa umoya ingcwele njengomfula. It portrays the word of God, the Holy Spirit as the Ngamanye river. amagama emfuleni uyazingenela You wena. are the one who goes into the river. Wena okumele uyingenele You are the one uyibhukudele. who's supposed to swim in. Wena okumele uyingenele. You are the one who's supposed to dunk in. Akukho umuntu ozokufaka No ngenkani. one will put you by Uma force. wena usibona isidingo, If you see the need, uyazingenela wena kulo you mfula. go in by your own Ingakho self. athi uJesu, That's why Jesus said, uma udinga lo if mfula you need this river ukuthi ugobhoze phakathi flow kwakho, inside of you, uthi makhona omileyo, is there anyone who is Makeza thirsty? aphuze. Let him come and drink. Uyasizela You wena, come yourself, uyasiphuzela you wena. drink on your own. Elithi izwi The word likaNkulunkulu, of God says, uNkulunkulu ey'nsukwini in the zokugcina last days, uzothulula umoya God will wakhe pour His Spirit phezu kwenyama upon yonke. all flesh. Akuvula inhliziyo yakho Open up namhlanje, your heart today. ubukele lapha ekhaya, As you are watching from yonke home, indawo lapho obukele wherever you're khona, watching from, vumela uNkulunkulu allow God athulule umoya to wakhe pour His Spirit phezu kwempilo yakho. upon your life. Vumela umoya loyingcwele Allow the Holy Spirit ehlele phezu to come kwakho. upon you. Vumela umoya Allow the loyingcwele Holy Spirit agcwalise impilo yakho fill up your namhlanje. life. Agcwalise impilo yakho Fill up your namhlanje. life today. Lithi izwi Thus says the likaNkulunkulu, Lord. singadakwa iwayini Do not be elimnandi, drunk with wine, kodwa but be masigcwaliswe filled ngomoya with loyingcwele. the Holy Spirit. Masigcwaliswe Be filled ngomoya with the Holy loyingcwele. Spirit. Masigcwaliswe Be filled up ngomoya with the Holy loyingcwele. Spirit. Kufuneka We need amakholwa believers who agcwalisiwe are filled ngomoya with the Holy loyingcwele. Spirit. Lesikhathi esiphila The time that we kuso live in, sidinga it needs amakholwa believers that are agcwele filled umoya the loyingcwele. Holy Spirit. Izinsuku It's the last zokugcina, days. izinsuku ezinzima, It's difficult days. amakholwa azosurvive Believers are going to survive kule nsuku, in these days. amakholwa The people that are azokuma, gonna stand, angeke anyakaziswe not gonna be moved kule nsuku. in these days. Amakholwa Are the believers azovuma that will allow to be ukugcwaliswa filled with the ngamandla power kamoya of the Holy loyingcwele. Spirit. Vuma ukugcwaliswa Allow to be filled ngamandla kamoya by the oyingcwele. power of the Holy Ngike Ghost. ngakhuluma ngelinye ilanga, I spoke one day. ngishumayela, ngabeka amaglasi amabili, I put in two glasses. enye ngayithela amanzi aba half, Other one was half full. kodwa enye sayithela amanzi Other one aphuphuka. was overflowing. Ngathi mina, uma ungathatha la maglasi If you take these amabili two glasses uwabeke ngaphandle and put them on an open lapho space kunedust where there is khona, dust, lapho kunomoya nedust, where there is wind and nabo dust konke ukungcola ngaphandle every dirt emhlabathini, on ngithi the mina le soil, ehalf, the half full le one, dust, the dust, utshani, umhlabathi, grass and the soil ukungcola dirt kuzongena will go in kule glass enamanzi ahalf, on the one that is good half kodwa glass, kule but the one ephuphumayo, that is noma overflowing, ingathi iyahlala if utshani, it's just noma seconds, ingathi iyahlala idust, even if it's that stays in, iyaphuma it will come out because iyaphuphuma. Because it is overflowing. Ukungcola khona ukungena Death cannot phakathi, go in there. ukungcola khona ukuhlala phakathi. cannot go in there. Linjalo ikholwa That's how a believer is. eligcwalisiwe That is filled ngamandla with the power kamoya of the loyingcwele. Holy Spirit. Ukungcola kungena Death empilweni cannot be yakho. accommodated. Yebo, ziyafika izinto, Yes, things will kodwa come, ziku-affect, but they don't affect you. azingeni They phakathi don't go kwakho. inside of you. Kodwa ikholwa But a believer elihambayo who is moving around, lingagcwaliswanga not filled up ngamandla kamoya with the power of the oyingcwele, Holy Ghost, konke lokungcola all this death kuyangena phakathi kwakho. goes into you. Yebo, ungumntwana Yes, you're a child kaNkulunkulu, of God. kodwa kunezinto But there are ezimbi things that are found ey'tholakalayo phakathi kwakho, inside of you, empilweni yakho. in your life. Kwenze njani? What happened? Yebo, uyathandaza, Yes, you kodwa pray. inkinga But the problem is, you awugcwaliswanga are not filled ngamandla with the power kamoya of the loyingcwele. Holy Spirit. Ima inhlebo ifika, iyangena when things kuwe, come in there, ungumntwana kaNkulunkulu. As a child of Uma God. inzondo ifika, When hatred comes, iyangena kuwe, it goes into you. ungumntwana As a child of kaNkulunkulu. God. Amagqubu, The grudges, zonke lezi zinto all ezimbi these bad things, ziyangena kuwe, they go inside of kuloku you. umntwana Being a child of kaNkulunkulu. God. Omunye uyayibuza, zingena njani? So how did they It's come in? because awuyithathi serious You don't take serious indaba yokugcwaliswa the message of being ngamandla filled kaMoya Oyingcwele. with the power of the Holy Nami Spirit. ngubhishophu, Say, Bishop, imihla nemihla every day. ngithi uNkulunkulu ngigcwalise, Say, Lord, fill me up. ngigcwalise ngamandla Fill me kaMoya up with the power of the Oyingcwele, Holy Ghost. ngigcwalise ngamandla kaMoya Fill me up with the Oyingcwele. power of the Holy Ghost. Sonke singabafundisi As pastors, sidinga ukugcwaliswa we need to be filled. imihla ngemihla, Daily basis. sidinga ukugcwaliswa We need to be filled imihla nemihla day. kuze siqhubeke, For us to continue. kuze sihambe For ibanga us to move for a distance. endleleni kaNkulunkulu. Along the way of God. Sidinga ukugcwaliswa We need to be filled. nemoto yakho, Your car. mawungathi uyasuka la If you move on, noma uye eThekwini noma uya Durban, wherever kuphi, you go. kumele uyigcwalise ipetroli You have to fill up ukuze with the ukwazi petrol. ukuhamba. That will go. Kumele uyigcwalise must fill ipetroli, up with the petrol. nawe kumele You must ugcwaliswe be filled ngamandla kaMoya with the power of the Oyingcwele Holy Ghost. ukuze ukwazi ukuhamba, That will walk ugijime, and run. ungakhathali, Never grow weary. undize njengey'nkosi, Fly like an eagle. ube above zonke Being above iy'nhlupheko, every problem. ube above zonke Being iy'nkinga. above every Udinga trouble. ukugcwaliswa You need to be filled ngamandla with the power kaMoya loyingcwele. of the Holy Spirit. Ngiyathandaza uNkulunkulu akakugcwalise I pray may the namhlanje. Lord fill you Yonke today, indawo lapho ubukele khona. wherever you're watching So, from. Lithi izwi likaNkulunkulu word of kumele God says, ungene kulomfula. You must go into this river. Lo mfula uthokozisa indlu It kaNkulunkulu. brings joy to the house of the Lord. Lo mfula uzoletha intokozo kuwe. It will bring joy to your life. Kuyobaleka istress, Stress will run away. kuyobaleka iy'nkinga. Problems will be Ngoba avoided. awuyithwaleli You wena. don't carry on your own. Uma lo mfula ugobhoza phakathi When kwakho, this river flows inside of you, uma lo mfula ugobhoza phakathi when kwakho, this river flows inside of you, awuzithwaleli izinto ezinzima. you don't carry heavy That is things. why uStephen That's why Stephen, kwathi noma bemkhanda when ngamatshe, they were stoning him, yena ubona izulu livuleka. he sees the heaven open. Yiloko okuzokwenzeka That's what empilweni will yakho. happen in your life. So uthi ke uJesu Jesus said, kuJohn chapter 10 John chapter 10, verse number 9 verse 9. uthi uJesu, I Jesus. am the door. Mina ngiyisango. Enye translation uthi, I am the gate. It says mina ngiyisango. By me if any man enter in, Uma umuntu engena ngami, he shall be saved uzosindiswa, and shall go in uzongena, and out aphume, and find pasture. afumane idlelo. Uthi uJesu, mina ngisango. Says I am the gate. Uma umuntu engena ngami, If you come in through me, step number 1, okokuqala, uzosindiswa. you will be saved. Istep sokuqala njengekholwa, That's the first step as a believer. umamukela uJesu, You receive Jesus, usindiswe. you be saved. That is why naseSamaria That's why in Samaria, bathe abapostoli eJerusalema Bible said that apostles in Jerusalem, mabezwa ukuthi iSamaria when they heard that Samaria lilamukele izwi has received the likaNkulunkulu, word of God, bakholiwe inkosi they believed uJesu. in the Lord Jesus. Lithi izwi likaNkulunkulu, The Bible says, bathumela They abapostoli sent apostles, uPetro noJohane Peter and John, ukuthi bahambe bayobakhulekela, to go and pray for them, ukuthi bamukele so that they will receive umoya loyingcwele, the Holy Spirit. ngokuba kuphelele Does ensindisweni, not end in salvation, akuphelele esangweni. does not end at the gate. Nabo kade bemamukela uJesu, They receive Jesus, bekholiwe yizwi believing in the likaNkulunkulu, word of God, kodwa kade bangakehlelwa but they don't yet receive umoya loyingcwele. the Holy Spirit. Bathumela abapostoli They sent apostles ukuthi abahambe go and bobathandazela pray for them, ukuthi bamukele umoya loyingcwele, receive the Holy Spirit. ngokuba kuyingozi ukuhamba It's dangerous to walk uqhubeke around ungakamamukeli umoya without oyingcwele, receiving the Holy Spirit. ungagcwaliswanga ngamandla kamoya Without being oyingcwele. filled with the power of the Holy Spirit. Emabandleni kule nsuku esiphila In the kuzo church that we're living in, bayakhonza amakholwa, believers go baze in bafunde fellowship. ukuthandaza, And they learn to pray. abanye baze bashumayele, Others they preach. abanye bangene ngisho Others nasemakomitini, go into with committee kodwa bangakamamukeli umoya without loyingcwele. receiving the Holy Spirit. Kodwa mawulifunda kahle izwi If you read the word of likaNkulunkulu, God, before abantu bangena kuma-position, People go into position, ngokwenza sure they will make sure ukuthi bayisheke impilo that they yomuntu, check the life of that ukuthi person. lo muntu ingabe umamukela umoya Has this oyingcwele person na, received the Holy ingabe Spirit? uphila impilo eright Is he na. living a holy So life? umoya oyingcwele ubalulekile Holy kakhulu Spirit is very important. ey'mpilweni zethu In our njengamakholwa. lives as believers. Lithi iBhayibheli bafike babakhulekela, They prayed for them, babeka izandla phezu laying kwabo, hands upon them. bamukela umoya They received the loyingcwele, Holy Spirit. bamukela umoya They received the loyingcwele, Holy Spirit. bamukela umoya They received loyingcwele, the Holy Ghost. bamukela umoya They received loyingcwele. the Holy Spirit. Mamukele namhlanje umoya Receive him oyingcwele, today. vumele namhlanje umoya Allow oyingcwele. the Holy Spirit. So uthi uJesu uyangena, Just as you go in, usindiswe. be saved. Step number 1, usindiswe, First step, get saved. uzufumana idlelo, And you get a pasture uzufumana isipho until you sakho get your gift ozokhonza ngaso that you will use to serve ebandleni. in the church. Kodwa into yokuqala okumele uyenze, First thing that you must do, uyangena. You go in. Hey, uyangena, you go in, uyangena, you go in, ngena ensindisweni, go into salvation, ngena kuleli vangeli, go into this gospel, ngena emandleni go into kaNkulunkulu, the power of God. ngena uphelele ey'ntweni Go and be zikaNkulunkulu. completely into God. Mawufuna ukumbona If you uNkulunkulu want to see God empilweni yakho, in your life, uzufumana idlelo. until you find a pasture. Mawufunda kuJohn chapter 20, John chapter 20, ngosuku uJesu avuka ngalo, on the day that Jesus from rose, verse number 1, from verse 1, early on Sunday morning, ngesonto ekuseni, while it was still dark, kusasemnyama, Mary Magdalene came to the tomb uMary Magdalene wafika and ethuneni, found that the stone had been rolled away from the entrance. wabona ilitshe lisusiwe She ethuneni. ran and found Simon Peter Khona wayesegijima waya kuSimon and Petro the other disciple, nabanye abafundi, the one whom Jesus loved. Omunye uJesu emthandayo. She said, Wathi kubo, "They have taken the Lord's body out of the tomb, bayisusile inkosi ethuneni, and we don't know where they have put him." asazi lapho bayibeke khona. Peter and the other disciples started out for the tomb. Ngakho wayesephuma uPetro nomunye umfundi, They were both running, beza ethuneni begijima but the bobabili. other disciples outran Peter Kepha omunye umfundi wagijima kakhulu and reached kunoPetro, the tomb first. wafika kuqala ethuneni. He stopped and looked in Elunguza wabona and saw the linen wrappings lying there, izindwangu zelineni zikhona, but he didn't go in. kepha akangenanga. Then Simon Peter arrived Khona wafika uSimon Petro and went inside. wangena ethuneni. And he also noticed the linen wrappings lying there, Naye wabona izindwangu zelineni zikhona while the cloth that had covered Jesus' head was folded up neduku ebelisekhanda lakhe libekiwe and lying apart from the other wrappings. lingekho ezindwangwini zelineni. Uyabona ukuthi lo mfundi wagijima wa overtaker This disciple overtook Peter. Wafika kuqala He went in there kodwa first, lithi iBhayibheli akangenanga but the Bible said he never went in. Wafike walunguza He just peeped in. Wabona izindwango zelineni beyikade isonga uJesu. He saw the linen clothing that were covered Jesus. uPetro makafika yena akalunguzanga kodwa wafike wangena. When Peter went there, he never peeped, he went in. Naye wayibona le indwangu zelineni beyikade zisonga He uJesu saw the linen clothing that were tied kodwa Jesus. waphinde wabona indwango He also saw the linen cloth ebeyikade isonge uJesu ekhanda that had tied the head of Jesus, ibekiwe kwenye indawo. put aside. Lona olunguzile The one who peeped in akayibonanga did not see it. Kodwa ibonwe yilo ongene phakathi. It was seen by the one who went in. Ngoba umuntu ongenile kunezinto ayibonayo. When you are in, there are things that you see. Umuntu olunguzile umuntu osemnyango kunezinto angayiboni. There are people that are at the door they don't see. That is why uthi uNkulunkulu ngibize Just what Jesus called him. Ngizosabela I will answer ngikutshela izinto and show ezifihlakele you secrets ezifihlakele nongazaziyo. That you don't even know. So kufuneka abantu abazongena. We need people that are gonna go in. Mawuyifunda wehla nayo kumnandi siyabonga nalo ugcine engenile. The other one went in also. Ngoba kubalulekile ukuthi nawe kade umile esangweni If you are standing by the gate, nawe kade you usalunguzile are peeping at the entrance. Isikhathi sokuthi ungene. It's a time to go in. Uyabuya uJesu uyabuya inkosi Jesus yamakhosi. Is coming. Isikhathi sokuthi uyingenele. Time for you to go in on your own. Isikhathi sokuthi ungene uphelele Time for you ensindisweni. to be complete in Isikhathi salvation. sokuthi ungene uphelele emandleni Go kaMoya into Ngcwele. the power of the Holy Spirit Ngena completely. ey'ntweni Go zikaNkulunkulu. into the things Yeka of God. ukulunguza. Stop being people. Ngena. Go in. Khona abanye bathi hayi mina ngisavakasha. The others saying, "I'm still Hayi visiting." ngena Go ngena in, nawe. go in also. Hayi mina ngisabheka yekukubheka Stop ngena uyabuya watching. uJesu. Jesus is coming. Go Iyabuya in. inkosi The King of yamakhosi. Kings is coming. Ngena Go in. egameni likaJesu. In the name of Jesus. Nawe ohleli ongakhonzi You are sitting manje. and not fellowshipping now. Yenza sure ukuthi makuvulwa Make sure that when you open, uyahamba you go. Uyofuna ibandla Look for a church elishumayela uJesu that preaches Jesus. Osindisayo. That saves. Ufike ungene. Go Hey, in. ufike Hallelujah. ungene. Go inside. Ungene uphelele. Completely. Ukhonze uNkulunkulu. Serve God. In the mighty name of Jesus. Ngegama likaJesu. Uhlale ekhaya kunokusiza Staying at ngalutho home won't manje. help you. Isikhathi sokuthi ukhonze. It's time for you to Ungene ey'ntweni zikaNkulunkulu. go into the things of God. Ungene uphelele. Go in completely. Abantu abaningi abafuna ukuyikhomitha. Many people don't want to commit Abafuna themselves. ukungena. They don't want to go in. Noma bakhona emabandleni. Even though they are there at church, Bahleli njengama-stranger bahlale they bevakashile. are always visiting. Uzobheka kuze kube nini. You look Ngena at manje. Go in now. Ngena uphelele. Go in completely. Ukhonze uNkulunkulu. Serve God. In the mighty name of Ngegama Jesus. likaJesu. Kodwa namhlanje sikhuluma ngokungena Talk about going in kulomfula into this river. kaMoya Of the loyingcwele. Holy Spirit. Sikhuluma ngokungena Talk about going in kulomfula. into this river. Mawufuna ukuzuba ubumnandi If you wanna feel the goodness bevangeli of the gospel, ngena go in kulomfula. on this river. Ngena Go in ubhukude nawe. and swim. Mawufuna ukuzuba ubumnandi If you wanna feel the goodness bamagagasi of the waves balomfula of this river, ngena uphelele. Go in completely. Yeka ukuba yi-spectator. Stop being a spectator. Sihlushwa ngabantu We are troubled by abathi people. noma bakhona Even though ey'nkonzweni they're in churches, bangama-spectator. Babukela nje Noma kuphela. uNkulunkulu ehlile If God has come, abantu bebhukuda people swimming in beswima kulomfula into this river wamandla kaMoya of the power of the loyingcwele Holy Spirit. kukhona olokuvula amehlo They are opening your eyes, olokobheka abanye. looking Hey, around. yeka ukuba Stop being a spectator. Ngena Go in ey'ntweni into the things zikaNkulunkulu. of God. Umoya loyingcwele Holy Spirit wehlela abantu abathandazayo. come upon the people that Lithi pray. izwi likaNkulunkulu Thus says the Lord. when they have prayed, Bese the bekhulekile. place where they were Indawo gathered kade bekuyona was shaken yanyakaziswa. and the Bible says Lithi iBhayibheli, they were all filled bonke bagcwaliswa with the Holy Ghost, ngoMoya oNgcwele, with the Holy Spirit, ngoMoya kaNkulunkulu. And they spake Bakhuluma the word of izwi God kaNkulunkulu with boldness. ngesibindi. Bonke All of them bagcwaliswa were filled ngoMoya loyingcwele. with the Holy Spirit. Uma sebakhulekile When they prayed, ngoba uMoya loyingcwele Holy Spirit wehlela abantu comes upon abakhulekayo the prayerful people. awehlela Does not come to ama-spectator spectators. Ebandleni makuthiwa They are kuyathandazwa praying in the church. khohlwa ukuthi uze Forget who nobani you came with. khohlwa ukuthi. ukuthi useduzane Forget we are next to. Thandaza. Pray. Connecta namazulu. Connect with the heavens. Khona amandla There is power azokwehlela empilweni that will come yakho. upon your life. Yeka ukuba yisibukeli. Stop being a spectator. Ubukela abantu Watching people. uzungena esilingweni Until you get into sokuthi temptation. bayazenzisa. Since that they are Abazenzisi. pretending. They are not Nawe pretending. ngena. Go in also. Yeka ukuba Stop being a yisibukeli. spectator. Abantu bayaswima. People are swimming. Bayabhukuda They are swimming emandleni in the power kaMoya of the loyiNgcwele. Holy Spirit. Bezwa ubumnandi. They are feeling the goodness. Wena omelapha ngaphandle, Feeling outside. wena obukele When you are watching, ongabuzwa you don't feel it. lobumnandi. That goodness. Funeka abantu namhlanje people today. abazothi enough is enough. kwanele. Ngiyangena ey'ntweni Going zikaNkulunkulu. to the things of God. Mawufunda kuEzekiel If you read the book of Ezekiel, chapter 47. chapter 47, Ezekiel chapter 47. Ezekiel 47, Mawuyifunda nje from verse number 1. if you read from verse 1, Nakhona futhi isihloko sakhona sithi the river of healing. the heading says, Umfula Ngoba wempiliso. sikhuluma ngalo mfula namhlanje. We're talking about this river The today. river of healing. Umfula wempiliso. Uthi Ezekiel mawufunda from verse number 1, in my vision Embonweni wami the man brought me back to the entrance of the temple. bangiletha ekungeneni kwetempele. Then I saw, ulalele, uthi embonweni wakhe lo muntu wamletha emnyango wethempeli. Brought him to the entrance of the temple. Sikhuluma ngomfula othokozisa indlu kaNkulunkulu. We're talking about the river that brings joy to the house of the Sikhuluma Lord. ngomfula oletha injabulo endlini That kaNkulunkulu. brings joy to the house of the Lord. So uthi ke kulombono awubona le ndoda yamthatha yamletha kwi-entrance yomnyango wethempeli. This man brought him to the entrance of the temple. And ungakhohlwa sithi isihloko the river of healing. Umfula wempiliso. Uthi ke there I saw a stream flowing east from beneath the door of the temple Lapho ngabona amanzi aphuma phansi kombundu and passing to ngasempumalanga the right of the altar on its south side. edlula ngasohlangothini lokunene lwendlu. Amanzi Nangaseningizimu. aphilisayo, The living water, umfula osethempelini. the river in the temple. Verse number 2, the man brought me outside the wall through the north gate Wayesengiphumisa Gateway. ngendlela ngasenyakatho. and led me around to the eastern entrance. Wangizungeza ngendlela engaphandle esangweni There I elingaphandle. could see the water flowing out through the south side of the east gateway, Wampompoza amanzi ohlangothini lokunene. measuring as he went. Ngisaqhubeka He took me along the stream for 1,750 feet. lapho umuntu ezephuma eya ngasempumalanga enomucu wokulinganisa esandleni sakhe walinganisa izingalo eziyinkulungwane And then led me across. wangidabulisa amanzi The water was up to my ankles. efinyelela emaqakaleni. Ungakhohlwa amanzi aphakathi ethempelini. The water is in the temple. Amanzi aphakathi endlini The kaNkulunkulu. water is in the house of the Lord. Indaba esiqale ngayo, there is a river Ukhona umfula that brings joy oletha to the injabulo house of the Lord. endlini kaNkulunkulu. There is a river Khona umfula that makes the city of God enza umuzi kaNkulunkulu glad. uthokoze. Uthi ke lamanzi afinyelele emaqakaleni. The water reached my ankles. Uthi futhi verse number 4, he measured off another 1,000 feet Wabuya walinganisa inkulungwane and led me across again. Wangidabulisa emanzini. This time the water was up to my knees. Amanzi efinyelela emadolweni. Asuke emaqakaleni That from the ankles afika manje they emadolweni. went to the knees. Uthi ke after another 1,000 feet, Wangidabulisa futhi walinganisa inkulungwane it was up to my waist. ayefika okhalweni. Asuka manje emaqakaleni They moved from the ankles, afike emadolweni. they went to the knees. Asuka manje afike ekhalweni. Now they're on the waist. Uthi ke masowufunda ke ku verse number 5. Verse 5. Then he measured another 1,000 feet Wayesebuya walinganisa inkulungwane. and the river was too deep to walk across. Kwakungumfula engingenakudabula. It was deep enough to swim in, Wawujulile ukuthi ngangikwazi but ukudabula. too deep to walk through. Kodwa ngakwazi ukuhamba. Uyabona makaloku emejarisha lamanzi, As he's measuring the water, uthi aqala afike emaqakaleni, they were on the ankles. waqhubeka wangena, He went in, afike emadolweni, they came to the knees, waqhubeka he wangena, went in again. afike ekhalweni, They came to the waist. uthi aqhubeka futhi He wangena, continued again. Amanzi manje aba ngumfula The water became a river ongena kudatshulwa. that you cannot walk across. Waba umfula Became a river ongeke usakwazi ukuhamba that you phakathi could kwawo, not walk across. ongeke usakwazi ukuhamba ngokuyithandela. Cannot walk the way you want. Kwaba ngumfula. It became a river. Yiloko engifuna ukuthi namhlanje ukubheke. I want you to check this today. Kufuneka amakholwa We need believers azongena kulo who are mfula going to go into this river wamandla kamoya of loyingcwele, the power of the Holy Spirit. ungene uphelele, Go in completely. ungene ugcwalise, Totally be filled. ungene uphelele kulo mfula. Go in immensely. Uyabona ngisho elwandle, I think at the ocean, emanzini amaningi amakhulu, in many waters, kunendawo lapho kubhukuda khona abantu, there's a place where people kodwa swim. kunendawo lapho bathi lana ngeke usalunga, There's a place where they say you won't make it here. akusangeni muntu. No one goes in. La manzi sewamaningi kakhulu, Water is too much. la manzi sewamakhulu Water kakhulu, is powerful. angeke ukwazi ukubhukuda You la. won't be able to swim here. So ngamanye amagama kufuneka amakholwa azongena kulo We mfula need believers that are going to go into this river until la mfula until the river ukucontrole, controls you. ngokuba Hallelujah. uma lamanzi asemaqakaleni, If this water is on your ankles uma lamanzi or asemadolweni, is on your knees, uyakwazi ukuwacontrol, you can control the water. uyakwazi ukuhamba ngendlela ofuna You can ukuhamba walk the ngayo, way you desire. uyakwazi ukwenza noma You yini can do anything ofuna ukuyenza. that you desire to do. Linjalo ikholwa That's how a believer is. elingangenanga laphelela That is not kulomfula, completely immersed in this elingangenanga river. laphelela That is not completely into the river kulomfula wamandla kamoya ingcwele. of the power of the Holy Spirit. Yes, naye uyakholwa, Yes, he believes, kodwa indawo azihambayo but the place that he goes to, hayi khona no, ziyathusa. they are scary. Kwenze njani? What happened? Yebo, naye unayo umoya Yes, ingcwele, the Holy Spirit, kodwa usemaqakaleni, but the Holy Spirit is on the naked. usemadolweni. Is on your knees. Ngamanye amagama usamcontrola, Otherwise, you're still controlling. usaphila noma You're kanjani, living the way you want. usakhuluma noma kanjani. Speak the way you want. Yebo, uyakhuluma ngey'limi, Yes, you speak in tongues. yebo, unaso isipho Yes, sikamoya you have ingcwele, the gift of the Holy Spirit. kodwa indaba ukuthi ukuphi umoya ingcwele But the issue empilweni is, yakho. where is the Holy Spirit in your life? Ingabe umoya ingcwele usezingeni lokuthi akucontrole, Is he in a level that he controls noma you? usezingeni lokuthi wena Or usamcontrol? you are the one who is controlling him? Ngoba umoya ingcwele uyi-gentleman, The Holy Spirit is a noma gentleman. ekhuluma ukhuluma ngevoice When he encane, speaks in a still khuluma voice. kancane phansi. Speaks softly. Abaningi abamlaleli, Others don't listen to him. benza noma yini, Do whatever they please. baphila noma kanjani, Live however they want. even noma amanzi asekhalweni. Even though the water is on the Uyabona west. laba abanamanzi Those asekhalweni, with the water on the west, labo-ke ibona abadida kakhulu, they are very confusing. ibona abadida ibandla They likaJesu, confuse the church of Jesus. ibona abadida They abangcwele, confuse the people of God. because uma uthi uyambheka When uyavutha, you look at them, they're on fire. hey, uyavutha They are man, so on fire. kodwa impilo yakhe But their lifestyle ayikusho lokho. denies it. Yebo, unayo umoya Yes, you have the loyingcwele, Holy Spirit, kodwa inkinga usamcontrola, but you're still controlling it. usahamba noma kanjani, Living the way you want, usaphila noma kanjani, walking the way you want. kodwa uma umnika imicrophone But you give them the microphone, uthi makathandaze, ask them to pray. hayi uyathandaza, They pray. hayi liyehla izulu, The heaven comes down. kodwa makaphuma lapho But they come out of there, impilo yakhe their life ayisho lokho. doesn't deny Kwenze it. njani? What Yebo, na unawo umoya Yes, you have the loyingcwele, Holy Spirit. kodwa inkinga But the problem is, usamcontrol. you are still controlling. Yebo, na ungenile kulo Yes, you are mfula, into this kodwa river, amanzi but the asesekhalweni. water is in the Hey, west. uma umnika imic ukuthi Give them akashumayele, the mic to preach. hey, uyashumayela lo This muntu, person preaches. hey, bathi uyaqeqebula, They say you are a bathi good preacher. uphendula amatafula, He turns the tables. hey, uyashumayela lo He's a good muntu, preacher. kodwa inkinga But the problem is, impilo yakhe their lifestyle. hayi khona. No. Uyashumayela, Yes, you're a good kodwa preacher. uyajola But you ngapha. are immoral. Waphela uamen esontweni, Hallelujah. waphela uamen endlini. Glory to Jesus. Yebo, naye unayo umoya ingcwele, Yes, you have the Holy Spirit. yebo, naye uyakhuluma Yes, you ngeyilimi, speak in tongues. hayi naye uyathandaza, He prays. Hayi, amavesi uyawazi, Knows the verses. kodwa inkinga But the problem akangenanga phelele. Is not incomplete. Vumela umoya loyingcwele Hallelujah. acontrol impilo Allow the yakho, Holy Spirit to control your life. acontrol impilo yakho control your life. in the name of Jesus. Ngegama likaJesu. Yebo, yena uyahlabelela Yes, manje. you sing. Hayi, noma ehlabelela uyayehlisa izulu. When you sing, it brings down Yabona heaven. uma amanzi asemaqakaleni, If the water is in the uma amanzi ankles, if asemadolweni, it's on the knees, uma amanzi if it's asekhalweni, on the west, lowo muntu unesibindi that person is bold. sokuthi ahambe ayojola, Go and be moral. avuke kwi-boyfriend, Come over, rising up aphinde from the azobamba boyfriend i-microphone, and come have the microphone ahlabelele, and sing. Waphela u-amen esontweni. Hallelujah. Babusiseke abazalwane, That will be blessed. ahlabelele, Sing. kodwa abuye emjolweni, But coming from immoral lifestyle, abuye ukuyophila impilo engasi-right, coming to live from living a life that is kodwa not okay, abamile ahlabelela. but standing and singing Yingozi. is dangerous. Yamakholwa Of the believer is that, angagcwaliswanga ngomoya that the loyingcwele, danger of the believer that are not filled with the Holy Spirit, abangangenanga baphelela. that are not completely Ngoba umoya immersed. ongcwele The uyakhuluma, Holy Spirit speaks. umoya The ongcwele Holy uyakufundisa. Spirit teaches Uthi you. uJesu When he masekafikile is come uzoniholela He shall lead you emaqinisweni into all onke. truth. Into ebangela umehluko manje, What brings the difference? uzozwa nabanye bathi inganangu naye uyathandaza, They say they also pray, inganangu naye ukhuluma ngeyilimi, also speak in tongues. inganangu naye uyakhala. Here is crying also. Yebo, Yes, asali, we don't deny that. kodwa ukuthi ungene kangakanani But how deep you are kulomfula into this river, uzobona ngempilo, you will see through the lifestyle. uzobona ngenkambo, You will see through the walk. uzobona ngendlela enza You ngayo, will see the through way of doing uzobona things. ngendlela akhuluma You will see ngayo. through the speech. Angidlule Let me pass there. ngoba ngiyabona abaningi ngase bafuna ukuphuma manje Others want to move out. egameni ngoba thi iyashisa le ntshumayelo, They say this preaching is hot. iyashisa le ntshumayelo bishop, Preaching is hot, bishop. kodwa into ezokusiza What is going to help you? uthi uJesu, you shall receive power Niyokwamukela amandla. when the Holy Spirit comes Uma upon you. uMoya Ongcwele ehlele phezu kwenu. Hey, bazalwane bami, ivangeli alidingi amandla The akho. gospel does not need Vumela your umoya power. ongcwele ehlele empilweni yakho. Allow the Holy Spirit Umoya to come ongcwele into your nguyena life. ozokunikezela He is the amandla. one who's going to empower you. Angeke ukwazi ukuphila impilo You won't engcwele live a holy life. ngamandla akho. With your own power. Uzohamba uzokhathala, You will get tired. uzohamba uzohluleka. You will fail. Vumela umoya ongcwele Allow the Holy Spirit agcwalise impilo yakho, fill up your life. ehlele empilweni yakho. Come upon you. Nguyena He is the ozokunikezela one who's going amandla. to give you power. That is why uthi uJesu, That's why Jesus said, mina ngiyisango, I am the gate. uma umuntu engena He that comes ngami through me uzokusindiswa. will be saved. That is why uthi uJesu, woza kimi unjalo, Come unto me the way you are. woza kimi nezono, Come unto me with the sin. woza nalezinto Come unto me with things that are ezikuhlulayo. bothering Ungathi you. ufuna ukuyeka izinto Don't say when I leave the kuqala, thatha first. uJesu Receive Jesus. umfake enhliziyweni. Put him in your heart. Once uJesu Once wamamukela, Jesus you have received him. umoya ingcwele The Holy Spirit. athi take control Athathe indawo. empilweni yakho. life. Lezinto bezikuhlula Things that were bothering you. uzoba namandla You phezu have power over them. kwazo. Noma ingabe kuthiwa uhlushwa isigarethi, Even if you're bothered by cigarette, awukhona ukuphila you cannot ungabhemanga, stay without woza nicotine. kuJesu lokubhema, Come to Jesus. sinikele kuJesu Give lokubhema. yourself life to Uthi Jesus. uJesu, you shall receive power. Yokwamukela amandla. Mase umamukela uJesu, When you receive Jesus, vumela lamandla allow the power kamoya of the loyingcwele Holy Spirit ehlele empilweni come yakho. upon your life. Uzoba namandla You'll have power phezu kwaleli demon Upon the lesigarethi. demon of cigarette. Uzoba You'll namandla have power. okunqoba lokuphuza. Of overcoming Uzoba alcohol. namandla God have power. okunqoba leli demon lomjolo, Of overcoming hayi immorality. ngamandla akho, But with the power. ngamandla With the power kamoya Of the Holy loyingcwele. Spirit. Thank you, Jesus. Ukhona kule ndawo uthi mina ngiyazama bishop, You are saying, man of God, I'm trying. ngiyafuna ukumphilela I want to uNkulunkulu. live for God. Angeke umphilele ngamandla You won't live akho, for him with your own power. udinga amandla kamoya You need ingcwele. the power of the Holy Spirit. Yingakho uthi uJesu kuPetro, So Jesus said to Peter, lizothi iqhude lingakakhali before the cock crows, uzobe you sewungiphike have kathathu. denied me three Uthi times. Petro, la uya Peter says, khona where you go, ngiyofa I nawe. will die with you. UJesu uyambona Jesus sees uPetro Peter. ukuthi ukhuluma ngamandla Saying akhe. with his own power. Hey, izinto zikaNkulunkulu ayidinga Things of amandla God don't need your akho, power. udinga amandla kamoya You need the ingcwele. power of the Holy Ghost. Wamphika uPetro uJesu Peter denied waze Christ wathukana, until he insulted, emphikiswa ngisho intombazane encane, caused by a young wathi girl. angimazi nokumazi I lowo don't even muntu. know this man. Bathi sikubona uhamba naye, We saw you walking with bathi him. ukhuluma njengaye, You speak like waze him. wabiza inhlamba Until he uPetro blasphemed. ngoba uhamba ngamandla Because he akhe. was using his Kodwa power. uma umoya ingcwele When the Holy Spirit sekehlele phezu has come kwakhe, upon you. kwincwadi yezenzo kuchapter 2, Book of Acts chapter 2. yena lo Petro The very same obekade Peter igwala, was a timid kodwa man. uma umoya ingcwele When the Holy Spirit sekafikile, has come upon him, umoya wamandla, the spirit of power, umoya the weqiniso, spirit of truth. uPetro Peter, sekema ngesibindi, standing boldly, uyashumayela, is preaching. kusindiswa thousands and Thousands are thousands saved zabantu. of people. Kwenze What njani? happened? Usithathaphi Where did he lesibindi? get boldness? Wathathaphi lamandla? Where did he get the power? The Lord has not given us Nkosi asinikeze the sanga. spirit of fear, Moya wokugwala. but of power, Kodwa amandla, of love, wothando. and of a sound mind. Nokuzikhuza. Vumela umoya ingcwele, Allow the Holy Spirit. vumela umoya ingcwele Allow the Holy athi Spirit take control to take control empilweni yakho egameni likaJesu. in your life in the name of Ngizothi kuwe Jesus. namhlanje, ngena kulo mfula, I'm here to say to you, go in, ngena kulo mfula, deep in, ngena kulo mfula, deep into the river. ngena kulo mfula, Immerse yourself in the ngena kulo river. mfula, Dunk into the ngena kulo river. mfula, Go in kulo mfula wamandla the river of kamoya power loyingcwele, of the Holy Spirit. ngena kulo mfula. Go into the river. Indaba yokugcina engithandazela phezu kwayo The last message I'm praying upon egameni likaJesu, in the name of Jesus. 2 Samuel Samuel wesibili, chapter 14. chapter 14. Singafunda nje from verse number 21 Can read from verse 21 to verse number 33. to verse 33. Lithi izwi likaNkulunkulu, Word of God says, so the king sent for Joab and told him, Inkosi yasithumela uJowabi. "All right, Kulungile. Go and bring back the young man Absalom." Hamba uyoletha insizwa Absalomi. Joab bowed with his face to the ground uJowabi wakhothama ngobuso bakhe in phansi deep respect and said, ngokuhlonipha wathi, "At last I know that I have gained your approval, ekugcineni ngiyazi ukuthi ngithole ukuvuma kwakho, my lord the king, Nkosi, for you have granted me this request." ngoba unginikezile lesi sicelo. Then Joab went to Geshur and brought Absalom back to Jerusalem. uJowabi waya eGeshuri waletha uAbsalomu eJerusalema. But the king gave this order: Inkosi yanikeza lo myalezo. "Absalom may go to his own house, uAbsalomu angaya endlini yakhe, but he must never come into my presence." kodwa kumelanga afike ebukhoneni bami. So Absalom did not see the king. UAbsalomu akayibonanga inkosi. Now Absalom was praised as the most handsome man in all Israel. UAbsalomu wayeyinsizwa enhle Israel yonke. He was flawless from head to head. Wayengenasici kusukela ekhanda kuyofika ey'nyaweni. He cut his hair only once a year, Wagunda inwele zakhe kanye and ngonyaka, then only because it was so heavy. ngokuba zazinzima. When he weighed it out, Uma eyilinganisa, it came to 5 pounds. yafika ku-5 pounds. He had three sons and one daughter. Wayenamadodana amathathu nendodakazi His eyodwa. daughter's name was Tamar, Indodakazi yakhe yayinguThamara. and she was very beautiful. Wayemuhle kakhulu. Absalom lived in Jerusalem for 2 years, Absalom wahlala eJerusalema iminyaka emibili, but he never got to see the king. kodwa akayibonanga inkosi. Then Absalom sent for Joab, asked him to intercede for him. Waya kuJowabi ukuthi amncengele, But Joab refused to come. kodwa uJowabi wanqaba ukuza. Absalom sent for him a second time. Absalom wathumela kuye kwesibili, But again, Joab refused to come. kanjalo uJowabi wala So ukuza. Absalom said to his servants, Absalom wathi ey'ncekwini zakhe, "Go and set fire to Joab's barley field, hambani yoshisa amasimu kaJowabi the field next to mine." eseduze neyami. So they set his field on fire, Bayishisa-ke insimu yakhe as Absalom had commanded. njengokusho ka-Absalom. Then Joab came to Absalom uJowabi weza ku-Absalom, at his house and demanded, weza endlini yakhe wazobuza, "Why did your servants set my field on fire?" kungani iy'nceku zakho zishise insimu yami? And Absalom replied, Absalom waphendula wathi, "Because I wanted you to ask the king why he brought me back from Geshur, bengifuna ukuthi ubuze enkosini ukuthi kungani ngilethile eGeshure if he didn't intend to see me. uma kade ingafuni ukungibona. I might as well have stayed there. Kuba ngizihlalele khona. Let me see the king. Mangiyibone inkosi. If he finds me guilty of anything, Uma ithola nginecala nanoma then yini, let him kill me." mayingibulale. So Joab told the king uJowabi wayitshela what inkosi Absalom had said. ukuthi utheni uAbsalom. Then at last David summoned Absalom, Ekugcineni uDavida wambiza who uAbsalom, came and bowed low before the king. weza wakhothama phambi kwenkosi. And the king kissed him. Inkosi yamanga. Ngifuna ukuthi ake sibheke lamazwi I want us to look at these words sibe sesiyathandaza and then we manje. pray. Noma singeke siyilande ekuqaleni, We may not get it from the beginning, kodwa sizoyithatha from la siyifunde khona. take it from where you read it. Angeke sayilande ukuthi kade aqoshelweni We uAbsalom won't even say why he was chased away eJerusalem. from Jerusalem. Kodwa sibona la kunendoda uJoab There is a man by the name of Joab owahamba wayokhulumela eyonqengela uAbsalom enkosini went to intercede for Absalom the king, ukuthi uAbsalom asuke eGeshuri that Absalom must move away from Geshur aphinde abuye eJerusalem. and come back to Jerusalem. Lithi iBhayibheli inkosi yavuma uDavide And King David accepted ukuthi akabuyiswe uAbsalom that eJerusalem. to bring him back to Jerusalem. Kodwa lithi izwi likaNkuluNkulu inkosi yathi kodwa angaboni ubuso bami, And the king said, "He must not see my face, angasondeli ebukhoneni bami, must not come into my presence, akahamba ayohlala endlini yakhe noma endaweni yakhe. must go and stay in his house." So lithi ke izwi likaNkuluNkulu uAbsalom. After that, Absalom, Sekabuyile when eJerusalem, he was in Jerusalem, kodwa akazange eneliseke he was not satisfied ukuhlala eJerusalem by just staying in Jerusalem. For 2 years Minyaka emibili engaboni ubuso without benkosi. seeing the face of For the king. 2 years 2 years engayiboni ipresence without kaNkulunkulu. seeing the presence of the king. Akazange He was aneliseke not satisfied. uAbsalom. Absalom was not Lithi satisfied. iBhayibheli wathumela Hallelujah. kuJoab He sent Joab. ukuthi, "Joab, Said, "Joab, njengalokho nangilanda eGeshuri, you took me from Geshur wangikhulumela enkosini and you speak on my behalf of the ukuthi king ngibuye eJerusalem, so that I will come to Jerusalem. ake uphinde uhambe futhi Go again uyongicelela enkosini and ask of the king ukuthi angeke ngikwazi ukuhlala ngingaboni ubuso bakhe, that I won't stay without seeing his face, ngingayiboni ipresence yakhe." without seeing his Lithi presence." iBhayibheli uAbsalom wathumela kokuqala. Absalom sent for the first time. UJoabe akazanga. Joab never responded. Wathumela kwesibili. Sent for the second time. UJoabe He never akazanga. came either. Wayesekhuluma nezinceku And he zakhe spoke to uAbsalom, his servants. wathi kunamasimi There are aseduzane, fields that are nearby. Hambani niyowashisa Go and burn them. lamasimu kaJoab. The fields of Joab. Lithi iBhayibheli bathi mabawashisa As lamasimu, they were burning the fields, weza uJoab. Joab came. Ukufika kukaJoab, The coming of Joab, kulapho uAbsalom emcela khona that's why Absalom asked him, ukuthi hamba uyongikhulumela nenkosi. "Go and speak to the king." Uthi, and Absalom replied, Absalom waphendula wathi, "Because I wanted you to ask the king "Bengifuna ukuthi ucele why he inkosi brought me back from Geshuri if he didn't intend to see me." Kungani engilethile kusuka eGeshuri uma kade engafuni ukungibona." Uyabona, ngifuna namhlanje ake simbheke uJoab. I want us to look at Joab. Sike simbheke njengomoya loyingcwele. Let's look at him as the Holy Spirit. Ngokuba simbona nguyena kade amele uAbsalom. He is the one who was representing Absalom. Uyena kade ekhulumela enqengela uAbsalom. He was beseeching on behalf of Absalom. Uyena kade esiza uAbsalom. He was helping Absalom. UJoabe lona ngifuna simfanise ngomoya loyingcwele empilweni I zethu. want us to compare him to the Holy Spirit in our lives. Elithi izwi likaNkuluNkulu, we don't know how to pray, The word of God says asikwazi but ukukhuleka. the Holy Spirit intercede for us Kodwa uMoya oNgcwele uyasinxusela with groanings that cannot be uttered. ngokububula okungenakuphimisela. Ngiyayithanda ngale translation, lithi izwi likaNkuluNkulu, then Absalom sent for Joab to ask him to intercede for him. U-Absalom wacela uJoab ukuthi amnxusele. But Joab refused to come. Kodwa uJoab wanqaba. Umoya loyingcwele nguyena osinxuselayo. The Holy Spirit is the one who intercedes for Umoya us. loyingcwele ungumsizi wethu. He is our helper. Umoya loyingcwele uyena osifundisa konke. He is the one who teaches us all things. Kodwa ngifuna sike sibheke simfanise noJoab. I want us to compare him to Joab. Elithi izwi likaNkuluNkulu uAbsalom ubathe uyambiza uJoab. Absalom called Joab. Lithi iBhayibheli akazange eza. He never came. Kunjalo akhona namakholwa. They are believers. Nabo bathi bayambiza umoya They say ingcwele. they call the Holy Spirit. Nabo bathi bayamcela umoya They say ingcwele. they ask the Holy Spirit, Kodwa but akezi. it does not come. Unombuzo uthi, "Bishop, kudala Say, "Man ngithandaza. of God, I've been praying for too long. Hayi, ngibathe ngiyathandaza mina kwenzeki When I lutho. pray, nothing happens. Hayi, ngibathe ngiyathandaza kwenzeki I've been lutho. praying, nothing happens. Ngibathe ngiyamcela umoya ingcwele I ask the Holy akezi. Spirit does not respond. Ngibathe ngiyamcela uJoabe I akezi. ask Joab, he does not come. Kanti mina ngingenza njani?" What must I do?" Kunezinto engifuna kuba sizibheke namhlanje. There are things I want us to check today. Sibe And sesiyathandaza. then we pray. Ezingamvimbela uJoab That can stop Joab ukuthi angezi noma from umbiza. coming even if you call him. Ukuthi angezi noma umbiza. From coming even if you Kodwa call him. kunento There engiyithandayo. is something that I like. uAbsalom wahlala Absalom stayed for 2 years minyaka emibili eJerusalem, in Jerusalem, kodwa engabuboni ubuso benkosi, not seeing the face of the king, engayiboni ipresence not seeing kaNkulunkulu. the presence of God. Akazange eneliseke He was not satisfied ukuhlala eJerusalem by staying in Jerusalem engaboni ubuso without seeing benkosi. the face of the king. Kufuneka amakholwa azoba Many njalo. believers like that. Ungeneliseki Do not be satisfied ukuhlala endlini with kaNkulunkulu staying in the house of the Lord ungayiboni ipresence without seeing kaNkulunkulu. the presence of God. Ungayiboni ipresence Without kaNkulunkulu. seeing the presence of God. Amandla kaNkulunkulu angehlele empilweni Without the power yakho. of God coming upon your life. Umoya ingcwele angeze empilweni Without the yakho. Holy Spirit coming into your life. Kufuneka abantu abazokhathazeka. People that are going to be bothered. Ikuhluphe lento This empilweni thing must yakho. bother you. Ungeneliswa nje ukukhonza Don't be satisfied by just fellowshipping ungayiboni ipresence kaNkulunkulu. without seeing the presence of God. Ukubukela abanye abantu, Watching others, ukubukela amanye amakholwa watching other believers, ebhukude emandleni kaMoya swimming in the Ingcwele, power of God, ebhukuda kulomfula, swimming in this river, begcwaliswa ngamandla kaMoya being filled Ingcwele, with the power of the Holy bezwa Spirit, lobumnandi feeling the goodness bepresence of yenkosi, the presence of the King, bepresence kaMoya presence of the loyingcwele Holy Spirit ezimpilweni zabo. in their lives. Kodwa wena But you, akwenzeki lutho empilweni Nothing yakho, happens in your life. ingakwenelisi impilo Let enjalo. that life not satisfy you. Khathazeka empilweni yakho, troubled in your life. sifune uyifunisise Check yourself. ukuthi kubangelwa yini What is causing this? ukuthi mina uMoya ingcwele angezi That the kimi, Holy Spirit has not come to me. kubangelwa yini What is causing ukuthi mina ipresence that the presence of kaNkulunkulu God ingafiki empilweni does not yami, come to my life? kubangelwa yini, What is causing? kwenze What njani? happened? Khathazeka empilweni Be yakho, bothered in your life. kuzokwenzeka It will happen. egameni likaJesu, In the name of Jesus. kuzokwenzeka It will come to pass. egameni In the likaJesu, name of Jesus. kuzokwenzeka It will happen mawukhathazekile. when you're troubled. Uthi ke uAbsalom, Absalom says, ngoba ngibathe ngiyambiza kezi, I tried to call him, he does not come. ngibathe ngiyathumela kezi. I sent for him, he does not come. Lithi iBhayibheli The Bible says, washisa amasimu he bent the fields kaJoab of Joab ebekade aseduzane, that were close by. ngoba umbizile akezi, Called him, he never came. kodwa kwenela washisa amasimu, But when he bent the field, weza uJoab. that's when Joab responded. Ngizothini kuwe namhlanje? What am I saying to you? Khona izinto There are things, okumele zishe hallelujah, that must burn empilweni yakho. in your life. Khona izinto There are things ezibangela ukuthi noma umbiza umoya that cause loyingcwele, that even if you call the Holy Spirit, noma uyidinga ipresence even if you kaNkulunkulu, need the presence of God, kodwa yizi kuwe. it does not come to you. La siqale khona umoya ingcwele besimfanisa We compared the Holy Spirit in the beginning, nomfula we compared him to the river, namanzi, to the water. kodwa la sigcina khona But where we're ending, esikhathini esiningi uma izwi likaNkulunkulu lisuke likhuluma ngejuba, when the Holy Spirit talks about the dove, liyaye lisuke lifanekisa umoya loyingcwele, it portrays the Holy Spirit. hayi ukuthi umoya ingcwele uyijuba. Not that the Holy Spirit is a dove, Umoya loyingcwele, the Holy Spirit he is the third person ngowesithathu of Trinity. wobuthathu bezulu. God the Father, uNkulunkulu Baba, God the Son, uNkulunkulu Indodana, God the Holy Spirit. noNkulunkulu Moya Ongcwele. Umoya ingcwele ungumuntu, The Holy Spirit is a person. Unama emotions, unama feelings. He's got emotions, unemizwa. That is why the Bible says, do not grieve the Holy Spirit. That's why the Bible says that ningamcimi uMoya Ongcwele. Uyakhuluma, He speaks, uyezwa. he hears. Glory to Jesus. Glory Do not quench the Holy Spirit. Ningawucimi umoya kaNkulunkulu. Kodwa ngifuna sike sibheke ijuba. I want us to look at the dove. Why ngesinye isikhathi lisuke lifanekisa ijuba Why do they compare the dove nempilo kaMoya Ingcwele? Ake sibheke impilo yejuba. Let us look at the lifestyle of a dove. Uyabona ijuba alizwani nendawo engcolile. A dove does not love a dirty place. Ijuba lithanda ubuclean. It loves cleanness. La kungcole khona ijuba lihlala. Where it is filthy, it does not settle. Ijuba lithanda indawo eclean. A dove prefers cleanliness. Ukungcola Filthiness kuyaliqosha ijuba. Drives it away. Nokungcola Death kuyamqosha umoya ongcwele. Drives away the Holy Spirit. Makunezinto ezingasi right, If there are filthy things, kunezinto okumele zishe namhlanje. there are things that are supposed to burn today, Uzoza uJoab empilweni yakho. and Joab will come into your life. Uzoza umoya ongcwele empilweni The yakho. Holy Spirit will come into your life. Kunezinto okumele zishe There are things that are supposed to be burnt in the mighty name of Jesus. ngegama likaJesu. Ezinye sizobiza umlilo wasezulwini. Others will call the fire from on high. Uzokwehla ayishise The fire will ezingaphakathi come down and consume them. kwakho. Abanye kunenzondo, Others have got hatred. unamagqubu. You've got grudges. Ziningi izinto ezingasi right. There are many things that are negative. Kodwa namhlanje zishe ngegama But likaJesu. today they are burning in the name of Jesus. Kodwa ezinye zifuna ukushiswa. Others need to be burnt. Ngoba kunezinto abanye esinazo lapha ezindlini. There are things that we have in our houses. Esinazo lapha emakhaya. How we have them in our homes Ezimqoshayo umoya loyingcwele. that drive away the Holy Spirit, Eziqosha ipresence kaNkulunkulu. that drive away His presence. Zikhona lapha ezindlini. They are there in your home. Zikhona uyangizwa nje mangikhuluma You nje. hear me as I'm preaching like this. Izona lezinto These are the things ezidonsa imimoya, that attract evil spirits, ezidonsa amadimoni that attracts demonic empilweni yakho forces ekhaya lakho. in your home, in your life. Kodwa ziyamqosha umoya oyingcwele. But they chase away the Holy Spirit. Ziyayiqosha ipresence They kaNkulunkulu. chase away the presence of God. Ngoba lezi zinto zinemimoya. These things have got spirits. Le mimoya iyona ekunyathelelayo. They are the ones that oppress you. Le mimoya iyona eqindezela impilo They are the yakho. ones that oppress your life. Kodwa namhlanje kumele zishe Today they have to burn ukuze umoya oyingcwele akwazi ukufika empilweni for the yakho. Holy Spirit to come into your life. Kuthiwa kunendawo kwenye indawo They say there was a certain place, kunendoda beyikade ithengisa indlu. a man was selling the house, Indlu enhle edrobheni. wonderful house in the suburb, Kodwa ayithengisa ngeprice ephansi. selling it very cheap. Wafika omunye umuntu eyothenga lendlu. Somebody came to buy the house. Naye wamangala ukuthi indlu enkulu kangaka ngeprice eship kangaka. Such a mansion, so cheap. Wathi ngiyayithenga lendlu. Said, I'm buying it. Lo muntu wathi yonke lendlu Said, ngiyayithengisa. I'm selling the whole house. Kodwa iyi-one into There's engingayithengisi. one thing I'm not selling. Leyo nto izohlala kungeyami. That thing will always be in my possession. Lokho sikufake kwi-contract naku-agreement We yethu. put it in a contract in our agreement. Kade kunesipikiri esikhulu There was a big nail asifakile lapha kwi-sitting room. that he put on the sitting room. Spikiri esikhulu esingaka. Very big nail. Sishayelelwe silapha. It was nailed. Wathi on the yonke door. lendlu I'm ngiyayithengisa. selling the whole house, Kodwa lesipikiri lesi but this nail esami will always be mine. angisithengisi. I'm not selling it. Ungalingi usikhiphe Don't even remove it. esami. It's mine. Siyashayina lesipikiri. It is shining. Athi ngizoza ngiloko ngizochecka I'll come and check it ngenze noma yini kule spikiri and do sami. whatever I want on my nail. Lo muntu othenga lendlu The person who was buying the house. wathi awungaze ngiludle indlu enkulu kangaka Can I lose such a mansion? ngenxa nje into encane kangaka. Because of a small nail. Isipikiri nje silapha. Only a nail that is up there. Wathi hayi ngiyayithenga. So I'm buying it. Isipikiri sakho. It's yours. You can come anytime. Ngeza noma yinini. Uzobona isipikiri sakho Come and see your noma name. wenzani esipikirini Whatever sakho. you do to your name. Anginandaba It does naso. not matter. Angeke ngiluze lendlu ngento encane I kangaka. cannot lose this house with a small thing like this. Bavumelana nefamily yakho ukuthi bayithenga. Great with the family that will buy it. Kwasayinwa phansi kwenziwa i-agreement. Signed and made an Kwenziwa agreement. ama-contract, Made kwenziwa the yonke contracts and into everything. ukuthi indlu yonke ithengisiwe. That the house is sold. Kodwa lesipikiri But the nail asithengiswanga. is not sold. Wangena lo muntu nefamily This yakhe. person gone in with the family. Bahlala kamnandi kule ndlu They enkulu. stayed peacefully. Kumnandi bejabulile. Wonderful. They are happy. Bathi uNkulunkulu uyabonelela. God provides. Indlu enhle kangaka. Such a mansion. Bathi uNkulunkulu uyapha. God gives. Kodwa abazi ukuthi nasi isipikiri. They never knew that the nail. Bathi kwathi makuphela inyanga after 2 months, 3 After months 2 months, 3 months, wafika lo mnumzane the man came. wabuliswa wathi hayi no Said, angizange kuzonihlupha I've ngize not come to esipikirini bother you. sami. I've come to my nail. Bamvulela wangena Opened for him. He came in. wafika washayinisa isipikiri sakhe Made the nail shine. wasula kahle He polished wathi it. ngiyabonga ukuthi nisasiphethe kahle. Thank you that you are taking care of it. Once nasithinta nje niluza yonke into Once you touch it, you lose ngoba everything. i-agreement esami lesipikiri. Because this is mine. It's an agreement. Indlu yenu yonke into yenu. House is yours. Bathi ngelinye ilanga Say one day, weza lo muntu this man came. weza lo muntu This man came, ephethe ehudulisaka drawing a bag. lelisaka lempuphu This milli meal bag, lifaka izinja ezifile putting dead dogs in there, lifaka amakati afile putting dead cats in there. kuyanuka lapha It is stinking, ulandelwa followed yimpukane by flies. wathi makafika abantu bamvimba They egeyidini stopped him at the gate. wathi eh angizanga kuwe Said, ba No, I've not come to you. ungakhohlwa i-agreement Don't forget the agreement. ngize esipikirini I sami have come to my nail. Wathi lo mnikazi wendlu manje lento enukayo ihudulayo So this thing that is so smelling, you are dragging. Wathi hey baba ngize esipikirini sami Said, I've come to my nail. ngenza noma yini esipikirini sami I do whatever I want. ngifaka noma yini kule sipikiri I sami put whatever I want on this nail. sivumelene We agreed. Otherwise uyayiluza le ndlu nayo Others are yonke. losing this house and everything. Wangena lo muntu This man came in, kwanuka endlini it was stinking in the house, izinto ezifileyo. dead things. Waya kule speaker sakhe Went to esikhulu his big nail. walengisa lento yezinto Hung this thing ezifileyo of these dead kwanuka endlini. The house was stinking. Wathi uma ungayithinta nje Said if you touch it, uma ungasusa lento ela kule move speaker what is sakho on the nail. le ndlu iyadliwa. This house will be repossessed. Uyaphuma. You are coming out. Hey, kwanuka endlini It was stinking in the house. kwaba nzima endlini. It was hard. Nasi speaker. Here is the nail. Akawusheke impilo yakho namhlanje. Check your life. Nawe kungenzeka yebo uyakholwa Yes, you are a believer. kodwa khona isipikiri But there is sikaSathane a nail of the devil empilweni yakho. in your life. Le spikiri isona esidonsa It's what uSathane, that attracts the devil. isona esidonsa amadimoni, It's what attracts demons. isona uSathane uza ngenkani ngoba uney'nto Devil zakhe la kuye. comes by force because he has your things. Kodwa namhlanje zonke lezi zinto azishe, All the things must burn. namhlanje zonke lezi zinto aziphume Many things come out. in the mighty name of Jesus. Igama likaJesu. Izona lezi zinto These are the things ezidonsa that amadimoni, attract demons, ezidonsa that abathakathi, attract witches, ezidonsa umoya obumnyama, That attract the spirit of darkness. ezidonsa uSathane empilweni That yakho. attract the devil in your Yebo life. uyakholwa, Yes, you are a believer. yebo Yes, you are usindisiwe, saved. kodwa nazi izinto zobumnyama But zilokhu here are the things ziyakulandela. of darkness, they are following you. Zidonswa yini lezi zinto What attracts these things empilweni yakho? into your life? Akozisheke sengiyathandaza. Check yourself as you are. Ake usheke lezi zinto ezingasi right Check the things that are not okay. egameni likaJesu. In the name of Jesus. Kule insuku esiphila kuzo Day that we live in, abantu abasalethi izinto zobumnyama, people don't bring the things of darkness. sebakholwa bahamba nazo, There are those who walk with them. sebakholwa bahamba nazo. They believe and walk with them. Yona ke imbangela ke Those noma who cause- seningathandaza nizila ukudla can pray and fast. nithi niyambiza uJowabe, They'll call Job. nithi niyambiza umoya They'll ingcwele, call the Holy Spirit. wehlela 1 2 3 Comes only a abanye few. basale. Others Uthi remain. noma ngifisa kodwa khona izinto ezingase Even though I right desire the things that are wrong empilweni yalomzalwane, in the life of this kodwa brother, isikhathi manje this time now, ukuthi lezi zinto ayisuke this thing must go on. egameni In the likaJesu. name of Jesus. Lezi zinto azinyamalale This thing must disappear. egameni likaJesu. In the name of Jesus. Abanye sinezinto esayithatha ebantwini, The things that we took from people, abanye ziphasi kwembhede, others are under our beds. silala nazo We sleep with them. izinto abantu abasinika zona, Things that people gave us. abanye iyiwasho, Others is wash, abanye yini amatswayi, salt, amavasilini. Vaseline. Uyazazi lezi zinto ezilapha? You know the things that are there. Yini lezi zinto ezilapha? What are the things that are Ake there? ukhiphe lezi zinto. Take this down. Njengoba ngikhuluma nje makuphela le program, After this program, ake ukhiphe lezi zinto, Take out these things. basa umlilo phaya phandle, uyithele fire there. ngepetrol, Put petrol on them. uzishise, burn them. Hallelujah. ngoba lezi zinto izona lezi These are the things eziconnecta amadimoni ekhaya lakho, that connect the demons in your home, eziconnecta uSathane ekhaya that lakho, connect with the devil in your kodwa home. ziqosha ipresence But they kaNkulunkulu, drive away the presence of God. ziqosha ipresence kaMoya They Engcwele. drive away the presence of the Holy Ghost. uNkulunkulu wethu ungcwele, Our God is holy. uNkulunkulu wethu akahlanganiswa. God is not supposed Uma to be mixed. ufuna ukumbona If you uNkulunkulu, want to see God, ungamhlanganisi nezinto zey'nyanga, don't mix him with things of the witch nezinto doctors, zezangoma, things of the sangoma. nezinto zabaprofeti bamanga. And the things of the false Angeke prophets. ukwazi ukuwabona amandla You won't see kaNkulunkulu. the power of God. Thatha lezi zinto uyofaka umlilo Take these things and burn them. in the mighty name of Jesus. Ngegama likaJesu. Because uNkulunkulu sengathi akabonakala empilweni That yakho, God is not revealed in your life. sengathi uNkulunkulu akasebenzi empilweni That God is yakho, not at work in your life. kanti kunezinto ezingasi right There are things that are not okay empilweni yakho nasekhaya in your lakho. life and in your Kodwa home. isikhathi manje, The time now. abanye ngisho kuney'mpahla There are others who've got clothes. waphela u-amen, Hallelujah. iy'mpahla Property ezingasi right that are not okay. ezikuconnecta namandla That obumnyama. connect you with the power Noma of darkness. ubathe uyathandaza, Try to pray. noma ungabiza ngisho bishop Call the bishop. azothandaza endlini Come and yakho, pray in your home. angafika athandaze, Go there and pray. amadimoni ahambe, Demons will go. kodwa ubishop makaphuma Bishop goes out. aphinde ayabuya futhi. Demons will come Noma back. ubathe uthi fire, Say noma fire. ubathe uthi Jesus, Say Jesus. hey, ziyangena lezi zinto, These things come in. zidonswa yilezi zinto ezingasi They are right. attracted by these wrong things. Ngikhuluma nawe okhathazekile Tell you is bothered. ukuthi why mina uNkulunkulu angezi empilweni Why yakho. doesn't God come into Ake your life? usheke izinto ezingasi right. Check the things that are not okay. Ya, abanye ngisho lapha esitolo uma uthi uyothenga, When you go and buy in the shops, umntwana kaNkulunkulu noma ngabe baba ngikhuluma nawe uthi uyofaka amatayeri you gotta lapha, go and put the tires. kukhona omunye othi hayi mina ngakunika ngeprice eship, Somebody say I can give you at a cheap price. othi ngakunika ngeprice eship I can give lamatayeri, you at a low price. athi hayi ungawathengi ngizokuphathela wona Buy ntambama, them, I'll bring them later. ngizokuphathela wona ntambama. I'll bring them later. Amatayeri afuna 20,000, Tires need 20,000. umuntu uthi uzokuphathela wona Gonna bring them to you. ngo 1000 rand. 2,000 rand. Ujabulile wena, You are happy. Uthi uNkulunkulu akaphi ngesandla. Said God does not give Izona by lezi zinto ezidonsa amadimoni. They are that draw us, demons. Atshontshiwe lamatayere. These tires are stolen. Kuyakhalwa lasuka They khona. are crying when they were Wena uhamba ngemoto, You're driving a car. hamba kuvela iy'ngozi. That's what the accident. Hayi bo, kwenze njani? What happened? Le moto musingaze ngayimukisa kubishop. I took this car to the bishop. Wayikhulekela, Prayed wayifihla over egazini it. likaJesu. He did the blood of Jesus. Kwenze What njani? happened? Yini lokho okufakela? Hayi, bayahlupha-ke, siyayihlangane nabo nathi. We meet them also. Uma ufika lapho umuntu athi, hayi noma no, mina ngizokunika ngemali eso. They'll give you the certain Mina amount. ngizokunika ngemali eso. I'll give you the Ngithe amount. baba, uma ufuna itip icele kahle. If you want a tip, get Ngizokunika kodwa ngifuna ukubhadala into ngendlela e-right. I want to pay for this in the correct way. Angifuni ubugebengu. I don't want thuggery. Ngoba lezi zinto izona ey'qosha ipresence These kaNkulunkulu, are things that chase away the presence of God. ey'qosha umoya That kaNkulunkulu. chase away the spirit of the Izona Lord. lezi zinto ey'donsa These are amadimoni, things that attract demons. ezidonsa yonke imimoya That attract every spirit ey'mpilweni zethu. in our lives. Ake ushade impilo yakho Check your life. ukuthi yini okungasi-right. What is it that is not okay? Othi noma uthandaza, ngiyamthanda umoya I oyingcwele. love the Holy Spirit. Uma uthandaza uzokukhomba When you pray, He will show you. ukuthi hhayi wena nalesudu oyimbethe le The wena, suit that you are wearing. wena lesudu oyimbethe. The suit that you are wearing. Wathi ufika lapha, When you got there, omunye wathi hhayi, somebody said, ngizokuphathela yona ntambama. I'll bring it for you later. Uyayibona ithi 2000, It is 2,000. wathi ngizokuphathela yona ngo-500. I'll give it to you by 500. Umbethe wena You are wearing it. into entshontshiwe, Something that is stolen. but ulindele ukuthi uma uthi moya ingcwele yehla, When you're saying, Holy Spirit, come down, moya ingcwele yehlela kimi, come upon me. uyendela ukuthi ehlele phezu kwakho. You expect him to come upon you. Kunezinto ezingase-right, There are things that are not okay. kunezinto okumele zishiswe. Things that are supposed to be bent. Makuphela le program When this manje, program ends, moya ingcwele makakhulume may nawe, the Holy Spirit speak to you akukhombe zonke izinto and show you everything ezingenile empilweni that yakho have come into your life ngendlela engase-right. in a bad manner. Uzombona uNkulunkulu You will see God. in the mighty name of Ngegama Jesus. likaJesu. Uzombona Somandla You will see Almighty. in the mighty name of Jesus. Ngegama likaJesu. Uzozambula uNkulunkulu. God will reveal himself. Sengifike ekugcineni I've manje. come to the end. Egameni likaJesu In the Kristu. name of Jesus. Sengifike ekugcineni. I've come to the end. Kodwa kunezinto There are things. abanye bahambe bayithatha ngisho kubaprofeti bamanga. Others took them from the false prophets. Kulokuthiwa zithandazelwa kanti lezi zinto zifakwa imimoya. They said they prayed for them, but they put evil spirits in them. Umangale lezi zinto since unazo, Since you have those things, ayikho into elungayo empilweni yakho. nothing comes right in your life. Ngoba uzwa abanye bekhuluma You heard others saying, bathi nami since ngathola ivaseline kababa, since I got the Vaseline for the nami father, since ngathola ioil since I got kababa, the oil from the father, nami since ngathola itswayi since I got likababa, the soul of the father, izinto ziyenzeka. things are happening. Hey, nawe sowuhambe wathatha lezi zinto, Go and got those things. zilapha ekhaya lakakho, They are in your home. izinto zisitakile manje, Things are stagnant now. kuyabheda empilweni yakho, Things are bad in your ngoba life. awuzazi lezi zinto You zibuyaphi, don't know where these things are coming from. awuzazi ukuthi lezi zinto zilandephi, You don't know where they got them from. awazi ukuthi yiphi imimoya efakiwe You don't know the kulezi kind of zinto. spirit that is putting these things. Abanye umangale once wathola lezi zinto zikababa, Once you get these things of the father, sengathi umkhovu wakhona. it's like you're a zombie. Ngathi into nje, ngathi uyizombi, uyibeke kahle Joseph, ngathi uyizombi nje yakhona. It's like a zombie from there. Umangale lo mzalwane bekakhonze right, That person was okay. wenela wangena kulezi zinto Once you got ey'phathekayo, these things that are tangible, lezi zinto ey'thengiswayo, These things that are- sengathi uyizombi nje, you're like, ngathi isithunzela nje, uhlahla amehlo ephethe ibhayi. Yini lokhu? What are Yini these lokhu okufakiwe? what did you put? Ngoba lezi zinto zihamba ziyakhulunywa, zifaka These things, izinto they're putting ukuthi spirits in bonke abantu abazophuza la Those manzi who are ami, going to drink this water, bonke abantu abazosebenzisa lama oil Who's wami gonna use this oil? bazoba ngamazombi. They're going to be zombies. Izombi nje yakhona. Just a zombie from that Uyibona place. nje ilani ngathi akaphilanga kahle Like they're not emqondweni, okay upstairs. ngoba nihamba nifaka yonke into, You put everything nihamba in. nithatha yonke into. Take everything. Ake sibuyeleni ezwini Let's go back to likaNkulunkulu. the word of God. Azikho lezo zinto ezwini These things are likaNkulunkulu, not there in the word of God. azikho lezi zinto They are not in the word. zaboma-faith products, Faith products, zokuthengiswa kwezinto, selling of things, zokuthengiswa kwamatswayi, zonke lezi selling zinto of soul, all these things yizona lezi These are the zinto things ezidonsa le mimoya. that attract these evil spirits. Thatha ivangeli likaJesu Take the gospel of Jesus. ngamandla kaMoya Ingcwele The power of the Holy Spirit. elingaxutshanisanga That is nalutho, not mixed with anything. uzoba ne-breakthrough You'll have a empilweni, breakthrough in your uzowabona amandla You will see the kaNkulunkulu power of God. masinyane, Very uzofakaza soon you'll testify. masinyane, uzobona into Very soon ezinkulu you'll see great empilweni things yakho in the mighty in your name of life in the Jesus, name of Jesus. ngegama likaJesu. In the name of Jesus. Mangiqeda la, After this, thatha lezi zinto ezingasi-right, take those wrong things. abofake emlilweni Go and put the in bed the them. mighty name of Jesus. Ngegama likaJesu. Umoya Ingcwele njengoba ngikhuluma nje Something like this. uyazambula empilweni yakho, God is revealing uyazikhomba empilweni yakho Showing them in your ukuthi life. lokhu nalokhu That This and that. Akuzanga ngendlela Never eright. came in the correct Lokhu way. nalokhu This and that. akutholanga ngendlela Not get eright. it in the right Ikona lokho okubangela ukuthi It's what is causing ipresence yami the presence of God ingezi never to ingabonakali empilweni never to be yakho seen in your life. in the mighty name of Jesus. Ngegama likaJesu. uNkulunkulu akubusise. God bless you. Abusise ukufunda kwezwi lakhe. Bless the reading of his Akubusise usalalele ekhaya. Bless you as you listen at In the home. mighty name of Jesus. Ngegama likaJesu. Ngifuna wonke umuntu kulesikhathi I want samanje. everybody this time. Nawe ku zooming, nawe khona lapha ekhaya. Wherever you are. Obukele ku GNF Watching on TV, GNF TV. obukele ku Facebook Watching Ministry, on ku YouTube channel. YouTube channel. Wonke umuntu kulesikhathi samanje. Everybody this time. Ngifuna ukuthi ake uthandaze. I want you to pray. In the mighty name of Jesus. Ngegama likaJesu. Elithi iBhayibheli The Bible says, abanalelo themba those who've got that hope, bahlala njalo they are always ngokuzihlambulula. sanctifying In the themselves. mighty name of Ngegama Jesus. likaJesu. In the mighty name of Jesus. Ngegama elinamandla. Ake siye kuNkulunkulu namhlanje. Let's go to God. Ake siyihlambulule namhlanje. Let us clear In the mighty to the name of Lord. Jesus. Ngegama Ake likaJesu. simcele uNkulunkulu Let us ask God ukuba asihlanze to cleanse us ngegazi lakhe. with his blood. Uma khona okonakele If there is okungaphakathi anything that is kwethu wrong in our noma lives, inzondo noma whether it's amagqubu hatred, noma yini grudges, okungasi-right whatever is not wrong, umoya ingcwele uzokuhlanza God will in cleanse the you. mighty name of Ngegama Jesus. likaJesu. Kodwa makukhona izinto But if there are ey'phathekayo things that are tangible, kudingeka wena needs you. maziphume endlini Let them come yakho out of your home. maziphume emzini Let them wakho come out of your house. maziphume empilweni yakho come out of your hambe house. ufake Go emlilweni and burn them. Mawusaba uyilethe sikhona la If you are ilombali afraid, we're here in Lombardy. uzilethe lowo mthwalo Bring that burden. sizokushisela yona thina la We'll burn them here. sizoyifaka umlilo sizoyishisa We're going to burn them. ngegama likaJesu Kristu In the name of Jesus waseNazaretha of Nazareth. Ake sikhulekeni. Let us pray. Baba egameni Thank you, likaJesu. Holy Spirit. Baba egameni elinamandla. Thank you, mighty Father. Lorobo shatha labasika. Mando koshakela Dorobo baba yakashiyanda yanda lababa yende. Lord, I Hundaraba thank you. koshatha Lord, labasika. I bless your holy name. Hita laba yakashanda Lord, I give you labakoshi. the honor, the glory, Hurababa yakashata labayeke. all praise. Hurababa sika labashata labakoshia. Hurababa yakashata labayeke shiyanda. Hindo lobo sika labashanda labayende. Hinda labakoshata lababasika. Hurababa siko robo shete lebeyaka. Hurababa yakashata labakoshata labasika. Hita labakoshata labasika labayende. Hinda lababa shende lebekoshiyanda. Hundarababa sinda labakoshanda labakoshia. Siyabonga Moya Ingcwele, siyabonga Moya kaBaba, siyabonga Moya wezulu, siyabonga Moya wamandla, siyabonga Mdala wezinsuku. Liphilile Baba izwi lakho, liphefumulelwe nguwe izwi lakho. Uthe Baba lisoze laphuma labuyele emuva lingawufezanga umsebenzi. Baba wethu onamandla onke, athi uDavide ngiyolonda izwi enhlizweni yami ukuba ngingoni. Izwi lakho liyisibane ezinyaweni zethu, izwi lakho lingamadoda asiqondisayo endleleni. Baba wethu onamandla onke, uNkulunkulu wethu loyingcwele, Mdala wezinsuku, izwi lakho maliphile phakathi kwethu. Baba wethu onamandla onke, busisa ifa lakho, busisa abantwana bakho yonke indawo lapho babukele khona. Izwi lakho uNkulunkulu wethu ulithumile namhlanje, lisiphilisile. Izwi lakho Somandla lisikhululile namhlanje egameni likaJesu. Kugqaphuka izibopho, kuvuleka iminyango evalekileyo. Baba wethu onamandla onke, siyakhuleka egameni likaJesu. Sidinga ipresence yakho, sidinga ubukhona bakho. Sigcwalise Somandla ngamandla kaMoya loyingcwele. Makungasali ngisho noyedwa ongeke umgcwalise ngamandla kaMoya loyingcwele. Siyavuma Somandla ukungena kulomfula wamanzi aphilayo. Baba wethu onamandla onke, siyakhuleka namhlanje, imifula yamanzi aphilayo mayigobhoze phakathi ezibilini zethu. Makungasali ngisho noyedwa ongeke umgcwalise umbhabhadise ngamandla kaMoya loyingcwele. Baba wethu onamandla onke, khulula ugcobo namhlanje, ugcobo lukaMoya loyingcwele, ugcobo lwamandla malwehlele ezimpilweni zethu. Moya loyingcwele, singenze lutho ngaphandle kwakho, singephumelele ngaphandle kwakho. Vuselela Baba ibandla lakho, vuselela ifa lakho Somandla. Makungasali ngisho noyedwa ongeke uzumvuselele ngamandla kaMoya loyingcwele. Bavuselele Baba basemakhaya, vuselela umthandazo Baba wethu loyingcwele, vuselela ukufunda izwi lakho, vuselela uNkulunkulu wethu ukufuna okwaphezulu, ukulangazelela okwaphezulu. Baba wethu onamandla onke empilweni zethu, makungasali ngisho noyedwa ongeke uzumvuselele kulonyaka wevuselelo. imvuselelo egameni likaJesu. Vuselela ukukholwa ezimpilweni zethu egameni likaJesu, egameni elinamandla. Baba wethu loyingcwele, sikhulekela i-restoration, ukubuya kwezinto ezilahlekileyo, ukubuya kwezinto ey'tshontshwe uSathani. Baba wethu onamandla onke, vuselela izipho zikaMoya loyingcwele. Baba wethu onamandla onke, ebandleni, ey'mpilweni zabangcwele, vuselela amandla, vuselela ugcobo in the mighty name of Jesus. Baba wethu onamandla onke, abalahlekelwe umsebenzi, sikhulekela i-restoration. Baba wethu loyingcwele, Baba wethu onamandla onke, buyisa okudliwe isikhonyane. Baba wethu lonamandla onke, restore ukuphila kubo wonke umuntu ongilalele namhlanje ngegama likaJesu, ngegama elinamandla. Konke okulahlekile makubuye, konke okutshontshwe isitha makubuye, makubuye kuphindaphindiwe ngegama likaJesu, ngegama elinamandla, ngegama elingaphezu kwawonke amagama. Izimangaliso mazenzeke empilweni yaloya naloya, izimangaliso mazenzeke kuleli khaya, kulomndeni. Sikhuza yonke imimoya, sikhuza amadimoni, sikhuza amandla obumnyama, siyawahlulekisa right now in the mighty name of Jesus. Wena moya kaSathani, moya amadimoni, phuma kuleli khaya, phuma kulomndeni, phuma kulomzimba ngegama likaJesu, ngegama elinamandla, ngegama elingaphezu kwawonke amagama. Ngifafaza igazi likaJesu kuleli khaya, ngifafaza igazi likaJesu phezu kwempilo yakho nomndeni wakho. Ngiyakuqwilisa egazini likaJesu, ngiyakuqwilisa egazini lewundlu, egazini lengonyama yesive sikaJuda. ISouth Africa yonke, iAfrica yonke, umhlaba wonke siwuqwilisa egazini likaJesu Kristu. Ezibhedlela sifafaza igazi likaJesu Kristu kulabo abagula baseyibhedlela, sithumela ukuphila in the name of Jesus. Baba, abagula basemakhaya, sithumela ukuphila. Siyayinqoba le COVID-19 pandemic, siyayinqoba le virus, siyayinqoba le corona, siyakunqoba lokufa ngegazi likaJesu, ngegazi lewundlu, ngegazi lengonyama yesive sikaJuda. Sikhulekela bonke abaku frontline, ama frontline workers, siwafihle egazini likaJesu, odokotela, onesi. Baba wethu loyingcwele, ama-social worker, abafundisi, amaphoyisa, Baba wethu onamandla onke, sibaqwilise egazini likaJesu, sibafihle egazini likaJesu. Sikhulekela ibandla lakho, Somandla, sikhulekela ifa lakho. Uthe, Baba, ezwini lakho, phezu kwaleli dwala uzolakha ibandla lakho, even namasango e-Hades awayikuba namandla okulinyakazisa. Siyabonga, Nkosi yamakhosi, ukuthi ibandla likaJesu lakhelwe phezu kwedwala, even nale lockdown ayikuba namandla okulinyakazisa ibandla likaJesu, ayikuba namandla okunyakazisa ibandla likaJesu. Even nangomva kwale lockdown, ibandla likaJesu lizophuma li-strong, lizophuma ligcwele amandla. Kuyojabha uSathani, kuyojabha izitha, kuyojabha yonke imimoya. Siyabonga, Nkosi yamakhosi, ukuthi uyalivuselela ibandla lakho basemakhaya, yonke indawo lapho bakhona. Uvuselela izipho, uvuselela amandla kaMoya loyingcwele ezimpilweni zabo. Baba, ngiyakhuleka, Nkulunkulu wethu loyingcwele, makungasali noyedwa ongeke umgcwalise ngoMoya loyingcwele. Uthe, Baba, ezwini lakho, ey'nsukwini zokugcina uzothulula uMoya wakho phezu kwenyama yonke. Thulula, Nkulunkulu wethu, uMoya loyingcwele phezu kwenyama yonke ezimpilweni zethu. Imifula yamanzi aphilayo mayigobhoze phakathi ezibilini zethu. Siyabonga, Nkulunkulu wethu, siyabonga, Somandla, siyabonga, Mdala wezinsuku. Busisa ifa lakho, busisa abangcwele bakho, busisa abantwana bakho. Izidingo zabo zonke uhlangabezane nazo. Bathinte, Nkulunkulu wethu, ngesandla sakho esinamandla. Izimanga mazenzeke, abagulayo mabaphile, abangasebenzi abathola umsebenzi, bakuvuleka iminyango evalekileyo. Ngikhuza imimoya, ngikhuza amadimoni, ngikhuza abotikoloshi empilweni yakho, ekhaya lakakho. Amandla obumnyama ngiyawahlulekisa in Jesus' mighty name. Siyabonga, Nkosi yamakhosi, siyabonga, Mdala wezinsuku. Busisa abantwana bakho basanikela, Nkulunkulu wethu, basakhipha okweshumi. Makungasali ngisho noyedwa ongeke umbusise. Vula amafestere wezulu, thulula isibusiso, khuza konke lokudlayo, baphumelelise uNkulunkulu wethu ngegama likaJesu, ngegama elinamandla, ngegama eliphilileyo. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.